Alright, sibingelele nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi eNingizimu Afrika yonke umhlaba wonke jikelele. Sila kwelika banana eThekwini la sikhona. Sibonga kakhulu kuqala singakakhulumi lutho esize ngalo. Injabulo iyacicima kuthina. Sesikwazile ukuthi sifike ku 200,000 wama subscribers khona la kwi-channel yethu i-Black Life TV. Sibonga support yakho nothando lwakho onalo olokuqhubeka njalo sinikeza lona ngaphandle kwalo ngaba sekhondayo. Gama lami King Sichaka ngwakaluqa isibongo. I'm very excited ke namhlanje ukuthi size la nje sonikeza episode 1 ohlelo lethu olushasha esokunikeza lona sokhuluma ngezinto ezithe zahluka. Ngithi uyazi as a Black Life umsebenzi wethu ukulalela nini ukuthi nidingani nifunani. Sambile ke saphuma sangena sibuza abantu bafunani. Abantu beyisho ke lokho nalokho baze bafike ekutheni bafunani. Singabantu ke abathi abantu mabecela noma besimema bese siyasondela. Asinqabi lutho sifana Slay Queen masicelwa isigwili idate. Siyayazi sikanjalo nje sabantu abakanjalo. So siyabonga kakhulu ukuthi nibengxenye. Namhlanje sonothula uhlelo lethu olushasha olubizwa ukuthi uthakathwa ubani. Ngezinye indlela lapha ekhaya utshiwa King. Ile kudla ngaphakathi inside sifuna ukukhuluma nawe sizwe ukuthi ngabe kwenzakalani. Gama lami King Sichaka ngwakaluqa njengoba sengishilo le Black Life TV isifundazwe eKwaZulu Natal. Sanibonani. Asikele straight odabeni lethu size ngalo namhlanje nesihambe lisethu sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani uthini ukhala ngani kwenzakaleni. Sabona ma? Yebo sawubona. Ninjani kodwa? Ngikhona. Ngingezwa kuwena. Hayi thina siyaphila nje njengoba ubona nje siphethwe kahle ababukeli bethu nawe siyathemba ukuthi uzophatheka kahle la ekhaya. Uma ubani igama isibongo hlala phi? Hayi nami ngiphatheke kahle. Umama bambiza ngelika gogo. Gogo. Yeah, because I'm the grain of the nation. Oh yeah. Ngihlala kwaMashu. Ugogo kwa N section osiza izingane lezi ezidla izidakamizwa. Okay. Nami bekade ngiwumunye owayekade edla izidakamizwa kwase kufika icalling yokuthi angiyeke izidakamizwa ngishintshe laba badla izidakamizwa baphume kulomgodi abagqitshwe kuona including ema prison. Ngikhuluma namhlanje ukuthi nginezingane ezisema university ekade zikuma drugs, nginezingane ezisema university ekade zikuphi eprison. Yeah. uNkulunkulu emuhleke nginesiphiwe esinye ngasiphiwa sokubona umuntu usheganga ngempilo yami engithakatha. Ngibona konke ngimbona umuntu eqala nje isho ngathi ngilele udlala iTV phambi kobuso bami o ayida ngihletshelo emadlebeni. Ngimbone ukuthi nangubani wakabani. Wofaka umuthi endaweni enje nangefaka umuntu omunye endaweni enjeni ngithule bese ngiyazama ngihlale ngofuna iwasho ngiyisebenzise. Mangibona ukuthi lezi iwasho kushuthi ne lo muntu abofayile kushuthi ubewufakile unamandla. Unamandla kakhulu ya. Unamandla kakhulu. Okay. Sekuzobona ke manje ke lo msebenzi wami ngoba sengisiza labantwana beyidakamizwa ungasahambi kahle. Ngoba kade ngibabonile labantu futhi labantu engibabonana abakomakhelwane. Oh. Ngibona omakhelwane. Ngibona omama, ngibona abesilisa ababafana. Kunomfana nje futhi omunye engibona ukuthi ngeke ngimention igama lakhe. Imake ma kulomsebenzi wakho othi ubona ulele zonke lezi zinto uyibona into oqala ukuyenza sewumdala noma into wazalwa nayo. Iqale nini lento? Iqale noma ake ngibuze ukuthi ubona kanjani? Ubona njengomuntu oyisangoma noma njengomuntu omthandazi noma indlela yani yokubona leyo khuluma ngayo? Ngibonge lo mbuzo uyangijabulisa kakhulu. Uba wami ngesikhathi engithola engilethe emhlabeni uthi ngangibethe njengesangoma. Oh yeah. Sorry. Yes. Uthi ngangigqize njengesangoma yasazi sangoma uthi siyagqiza yonke indawo kukhona ubuhlalo kukhona inyongo kukhona iveil ngaphezulu. Uthi waqhakeka naye ukuthi kanjani kwenzakalani kalomntwana. Hayi shuthi ngakhula ke iveil ke omama bethu ngalezi ikhathi yayitshontshwa amanesi bengayazi. Yeah. Kwafika isikhathi ukuthi ngimncane ngagula kakhulu. Impilo yami engaba yinhle ngimncane mhlawumbe kangino 76 ngagula kanti ngigula ngoba ngilo muntu onobizo. Onobizo yes. Onobizo. Ngagula kakhulu kangokuthi bengithi mangithi ngiyakwabanye abantu ababona ukuthi ke ngiyokuzwa bavele bahlala endabeni yami ukuthi wena isithunywa sakho siphezulu kakhulu wakwagula kanje umncane. Lento yami isiphiwo ngiphiwe. Oh yeah. Uqhubeka ma.
Umuntu ke mayeganga isho ngambona ekuseni ade ganga angikwazi ukumbuza. Angimbuzi ngiyambingelela kunokuthi ngimbuze. Ngiyayizwa le yokuthi wazalwa kanjalo ikhona lento uyibona. So ngesikhathi uyibona uzalwa abazali bakho bakisa entwaseni wathwasa noma usasebenza ngento wazalwa nayo vele ivele ikhona egazini khona wakusiza ekuthwaseni noma mhlambe nje ku-original kuwena. No, lento njoba ngijabule lo mbuzo ngiyawuthanda kakhulu ngiyawuthokozela. Ngihamba ngenza amagobongo. Okay. Ngamisela amagobongo. Wangimisela kahle futhi umuntu wayengimisele wona. Ngitheme ngimisela amagobongo ngathi mangiqeda nje ngaphiwa intombazana u30,000 ngathi awuhambe kahle. Iyasho ukuthi ngempela lento into engizalwe nayo. Yeah. Lapho ke sekuxoxa abantu ke bangixoxela indaba endlebe isho kuzofa umuntu ngixoxelwe endlebeni. Noma ngibuka iTV nje ngathi ngibuka iBig Screen. Njoba ngichaza ukuthi lento ke iyangikhathaza lento ngoba manje njoba ngisebenza ngalabantwana labedakamiswa kuvuka umona komakhelwane. Manje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ngabasiza ukuthi abayeke ngoba manje sekuzokushaya ngelinye igiya manje. Manama umuntu uma enomona imost kakhulukazi komakhelwane kuye kuvela ukuthi mhlambe usuku kade unezimoto eziningi usebenza umsebenzi oright unemali eningi mhlambe unezinto ezinhle abayifisayo nabebe nazo. Ngaphandle kokwenza lo msebenzi oqoqa abafana laba ubaqoqa edakamizweni ikhona nenye into uma abe powerful kuyona emphakathini acabanga ukuthi iyona esuse uhlevane komakhelwane oze bamthakathi. Emphakathini nje mina ngumuntu nje kushuthi o business minded. Oh yeah. Ngizosho kanjalo. Ngoba even umyeni wami esaphila mina ngangi powerful kunaye. Okay. Yeah. Ngangi powerful. Ngiye ngakhatharishela umasipala ngaphinda ngaba ibroker yaka Afbob. Okay. Ngaphinda umphakathi ngesikhona lezi zinto zamaforum. Kuba yimina engiwathengela ama reflect. Umama oyiqhawe ngime nabo ngiyogada nabo. Yeah. After kuhambe kwafika ama-minister nama-mayor ama-celebrity emzini wami zokwenziwa iMandela Day. Waqala wavuka umona lapho. Oh yes. Ngayekela mina isidakamizwa ngoba uNkulunkulu esenginike le calling le ukuthi wena uzobavusa oLazarethuneni. Sithembe wena izulu likwethembile. Okay, tell us more about lento yezidakamizwa notshwala ngoba kuyavela ukuthi nawe uke wavaya khona. Kwakuyisiphi isizathu sikwenze wazwagxila kulento? Waphuma kanjani kuyona yonke lento le? Ngiyawubonga kakhulu lo mbuzo uyangithokozisa kakhulu. Khona isikhathi sokuthi uhamba ufike emendweni umakoti ufike eqala kwangathi waba intombi. Yeah, wagcina umuntu esekulobola neshada nathola abantwana kanjalo. Uhamba mhlawumbe bese uxoxela omunye umuntu wesifazane naye uganile usuganile. Hawu umyeni wami akabuyanga, umyeni wami uyangikhipha useyachitha umyeni wami. Yabo. Abesethi lo munye umuntu wesifazane azokutshela lo angakunika amanzi azokuphilisa. Akunika amanzi azokubulala. Amanzi abulalayo kwamnandi. Kunjengomuntu ohlebayo ave nabangana abaningi. Mhlawumbe athi lo wesifazane hayi wena vele uphuze nami vele ngiphuze kube mnandi. Ngaqala kanjalo ke nami ke. Kwahamba uNkulunkulu waseyangisiza wathi wena uzoyivala le tavern izulu selithembe wena uzovula i-rehabilitation center bonke abasedakamizweni sizokhombe wena ukuthi wena uyobakhipha even emajele wena uyobakhipha. Cabanga ke nje lento ngumuntu wesifazane. It's not easy. Yeah. It's not easy. Laba bantu they are dangerous. Kodwa mina ngoba i-calling and I have a passion ngiyabathanda. Ngiyabathanda. Ubudlelwane bakho nabo before uvezela ukuthi bayakhunkula benza yonke lento kwakunjani nanihlalisana kanjani ngoba ngiyakubona ukuthi umsinso okuyimilela kaMashu kade lokhu uhleli khona bekunjani ubudlelwane between nina nobabili bekubuhle bekukubi bekuhamba kanjani ubudlelwane thina noba nomakhelwane bakho bengave ku right kwaqala nje kaqala i-rehab kwaqala zaduma. Don't you think weku right ngoba nakho ubusiness dakamizwe into enganakile ngoba bengiyinto enganakekile ngiphuza utshwala kuthiwa vele wawambona wena umuntu oyisiyabhiyapho odako utshwala bemnanga ngoba bathi hey wesibanibani wozalana ngizokunika ukuthi ngoba kuyabonala ukuthi into engeke usathane akayihlaseli into engena value. Manje wawurun itavern still now lento dayisa tavern uyayidla? No, itavern
yilabantu abakhuluma nami abathi vala ithaveni bachaza ukuthi yekela utshwala. Oh, Wena now yekela I get it. utshwala. Yeah, The okay. time wena uyeka utshwala. Wena esikuchuzayo izulu themba wena Oh, ukuthi yes. wena uzobakhipha ezidakamizweni. Yeah. Ngosonto lika 4 bafika futhi abantu bakhuluma nami. Bathi mangakwenzi siyakubulala. Sure. Ngathi ngiyavuma njengomuntu esuke evuma entwaseni, Yeah, entwaseni. yeah, Ngabona lezi insizwa, yabona insizwa zasemakhaya mayishawa umgqoba kunyawo zizeyiphendule ishawa ugomoqo. Yeah. Kanjalo sasiqhamuka isalukazi esidlala umama wami esesahamba uMamnyando siphethe ithusi elisilver okushuthi sesithokoza ukuthi wayivuma lento esimnikeza Wayivuma, yona yeah. ubizo lwakhe lolu. Now masa ke sikhuluma about ukuthakathwa kwakho ngoba u-straight ma uthi uyabona ukuthi uthakathwa womakhelwane. Because umbuzo wethu uthi uthakathwa uba yini into oyibonayo egcekeni yenzakalayo yenza ube nesiqiniseko sokuthi uyathakatha khona nosukwakubamba egcekeni la kwakho. Ngaze ngajabula ngalowo mbuzo. Uyabona nje ukuba umthetho awukho. Ngabe ngiyabamention amagama kodwa ngithanda bamention amagama. Kodwa bona ngiyabazi. Okay. Ngiyababona. Ngibazi bonke kwamagama abo. Kodwa ngeke ngiwasha amagama abo. Oh mama abesilisa. Umfana ke nje omunye ke futhi wamakhelwane nabanye ngiyabazi. Bafaka mabezofaka amabhodlela. Balifaka ngala ibhodlela, balifake ngala likake ngapha nangapha. Uyafeza ukuthi lezi zinto zivimbana empilweni yakho noma ugcina ngokubona nje amabhodlela kuphela abangakuvezela abadala ukuthi Ngiyavezela ukuthi ne bafika baxoxe nami abadala ukuthi leli lamabhodlela azovimba impumelelo yakho bayakubona ukuthi wena you are going far, you are powerful mama because I'm a strong woman. I am a hero mama. Ngivezela ukuthiwa kuvaliwe impumelelo yakho babona mangase bakuvale wena. Makuvalwa wena senzela ukuthi singalungile ukuthi ngoba mangase kuwine wena khona abantu abangeke beze behlupheke kulomhlaba wena ungagcina usubaphethe kwabona ishe endaweni. Yeah. ngokwazi kwami noma mhlawumbe ngokuzwa abantu behlezi bekhuluma abantu banalento ukuthi legenge edla idakamizwa enyazo yabo bangamahlongandleba balalela ekhaya bese beyabaleka bahlala emgwaqeni kodwa abanye banento ukuthi akekho umuntu ophila kahle ongavela adla idakamizwa so kuyikhona into enokuthakatha phakathi. Don't you think labafana baqoqana namantombazane abakulento kungenzeka ukuthi nabo bakhunkuliwe njengoba nawe ukubona ebusuku mawulele bekukhunkula kwakho? Ngiyawujabulela umbuzo wakho kuyenzeka futhi khona. Uyazi umthakathi akakubuki la ubuka lapho yakhona. Okay. Athi hayi ingane kabani izoba ukuthi kusasa ngishaka nje ubona ingane isidideka ingane umqondo isiyenza izinto ezingasili ingane kanti indaba isuke lapha kumkhunkuli one umcindezeli laba banomona manje okongixakayo akekho khona umthakathi wakwambona ephumelela. Hayi no yet Akekho. Manje umuntu njengamanje osebenza noma mhlawumbe osebenza ngezingane lezi esuke esidla idakamizwa uyasho ukuthi uyaboniswa uyakhonza ma? Ngiyakhonza. Okay. Ukhonza ngobuyoni. No ngiyathandaza ngokobuyoni futhi impande ngiyakhonjiswa ebusuku kuthiwa hamba nawe uyothenga usika impande nje uzovika ngayo uqhela ikhaya lakho wenzeke kanjena. Sorry cela uxolisa lapha. Yeah. Ngiyakwazi nje ukukhonjiswa konke ukuthandaza ke ngiyathandaza. Hey ngiyathandaza. Mangeke ngathandaza ngakuxolela bayahamba ngathi emhlabeni abanye. Ngithi ngifuna ukubuza lodwa ukuthi unamandla kangako impando uyibona umthandazo wakho uThemba uthiwa ke ngikhathazwa yini pho ebantwini abakuthakathayo ngoba kuyacaca ukuthi ngeke baphumelele so why siwarishekile ukuthi khona abantu abakuthakathayo And ngeke beze belunge. Ngeke belunge. Bakhathazelani pho? Yazi khona omunye wakwathi esho kunye nje ongacacile engeke ngikumention kahle. Yeah. Ngamtshela ngathi hey hamba utshele amanyanga zeni lezini ezifaka la ezinithuma nifake lamabhodlelaneni la ekhaya ukuthi ayabheda amabhodlela lapho angeke nize ningiqede ngeke ningiqede. Ngathi inyanga mhlawumbe yobulala mina nginitsheleke isazozala kwayona iyofelela ibhawodi ngoba I'm powerful and ngisazoba powerful kakhulu ngiyabadabukela abavele bayeke. Abavele baye ngoba sengizoshaya ngelinye igiya manje umthakathi nje ngisho wasendaweni ngizoqeda ngaye futhi akazi uqedwa yimina uyena ozoyifaka
ucilo uyuzwa makuthiwa ucilo uyifaka entukwini endukwini. kuzokwenzeka Kuzoba njalo ke he Ah, intombi endala esihamba umhlaba mhlawumbe ibona zonke izinto ukukhula kwakho iminyaka yakho yonke into usosibaliselile ngakho ake size ke manje emsebenzini wakho njengomuntu ophathisiwe lamandla ophathiswe wona bakhona abantu ababuka bangena baphuma empilweni kuhamba kanjani awukhulume nababukeli bethu la ukuthi njengomuntu osiza abantu imapha ama challenges obhekana nawo kulezi ingane oyisizayo okubuka ukuthi lo mntwana mhlawumbe ngangcono kuba walungisekala mhlawumbe abanye nje bafuna yona imsamo abanye bafuna idlozi bafuna intwaso njengomuntu obonayo iziphi izinto obhekana nazo so ngiyawubonga lowo mbuzo muhle kakhulu ngiyabasebenzi labantwana engisebenza ngabo ukufika kwabo bafika njengabantu abasuke bephazamisekile emqondweni kakhulu imentality yabo isuke omunye umuntu angakushiya ekseni athi hayi ngeke ngize ngimele lento ngoba mina ngikhonjwe izulu ulula kumina lo msebenzi walabantwana ngiyakwazi ukubacathulisa badinga uthando omunye ngihambe ngiboniswe kwabona makukhona into mhlawumbe engiyibonayo engasila bayenza ngiyakubona ngomuntu ethi yekela ngiyangahle ngezizothi ngomoya phansi yekela lento yenzayo baphethe umuntu ngikubonile afihleleki yekela ngikubonile ngeke kuphela u3 days ngakubamba ngempela kwenzeke lokho omunye mangimtshela ngithi mina Musa lalela lento engikutshela ukuthi awukakabi right Musa ukukhamba mawulalele mina love savior uyobuya uzongikhawula ongilalelile baningi ababuya bangikhawulana khona omunye umfana nje olapha ngakuthina nje unengane usonto kubapostoli ngeke ngimention igama lakhe Lungile usonto abapostoli senengane umuntu ade ehlala emgaqweni naye ngisho ngilinganisa umuntu oseduze abambona manga njengomfethu lo njengoba ngihleli la ehleli lapha uyakukhonza manje umfethu walalela amazwi wami unengane usenentombi yakhe ngeke ngibatshele nabo ukuthi bafethu bodade wethu ngifuna nina besifazane nitholele laba nina besilisa nidlalise laba naba abantu ekufanele badlalise hayi abantu abathambile hayi ngidlalise into engadliwa nayinja njani uyeke laba Lithe ngcono shama lapha ithusa wonini agcwala umqala kunokuthi ugcwale lesidakamizwa kunini. What's nama love bite gogo? Ya phela nami ngidlulile emntombini phela ngizange ngivele ngibokugokutshitshi nje. Alright. Ake ngizwe ke manje ukuthi ngokwakho uyasho ukuthi ngeke kubabala amagama. Futhi usicelile ukuthi excuse me. Njengoba sikhuluma la sijwayela abantu kubafihla ngoba bethe bafuna ukuvela uthe wena singakufihli. Obviously labantu bazokubona bazi ukuthi ugogo ubani. Uyafisa ukuhlangana nabo uxoxe nabo nihlale phansi ubatshela ukuthi abayeke lento face to face. Yabona ke lapho ke ngiyawubonga lo mbuzo. Angifisi ukuhlangana nabo ngibatshela ukuthi abayeke lento. Ukhona lo ngihamba naye kuyena ozobatshela ukuthi abayeke lento. Bashayekile abanye kakhulu bashayekile. Ngingenzanga lutho nje. Mangeke ngafasta. Ngafasta. Drive fast. Ngakhuleka uyuzo uwana kuthiwa wayebubula ngithi. Ebibithela kwazi kwathi udakwe iwayini. Amandla esiphiwe wona wafani. Khona lozo bashaya. Uke wabashaya. Yeah. Laqhamuka igama lathi ngumthakathi. Umthakathi. Ngeke uvela uthi ngumthakathi ungazange ungitheste. Laqhamuka igama lathi uyathakatha lo mama. Kanti ena khona lezi zinto ade bengenza kanti vele mina kade ngabona abantwana ngize ngibaxoxele ngedada likagogo. Ngithi idada likagogo umfana wabulala idada likagogo kanti ugogo esethi uzoxoliswa wathi kade ngakubona ulibulala ngakubona uligqiba ngakubona ade ngakuxolela. Lezi ingane ke lezi ke ezedamiswa angigcinike ngokuthi zilashwe ngemithi yesilungu ngibuye ngisebenzise nemunye wesintu okufanele okuthunga umkhucululu ukuthi ubakhuculule yalibona ibhode mawuhwaya ingoloyi angithi kufuna lispoon akusafuna nepostrophe fanele uhwaye kanje umkhucululu uzowuphuza inkomishi zibe mbini bese ehlisa ngetiye fanele aphalaze ngempela iphume lento kahle gogo wona umelaphi ngizothi uNkulunkulu ngiphe lokho okay
Ngoba ngifuna ukuyithola lesisebenzana nababelaphi sababona kakhulu. Ngiyakuzwa lokhu hamba kuvela ukuthi umelaphi. Kodwa ke asigoqe inkulumo yethu. Mhlawumbe ababukele emakhaya ukuthi bafuna ingxenye yesibili lolu daba bazosibhalela siza ukuthi mhlawumbe bafuna siqhubeke siye phi nodaba lakho ngoba ziningi izinto asixoxela zona sizibonayo ukuthi uyazazi. Awufundise nabo ababukeli bethu beBlack Life ekhaya. Mhlawumbe abangakwazi abafisa ukukwazi ngomsebenzi wakho nangobizo lwakho nalento othi yenzeka yokuthakathwa khona nomunye uthakathwa ekhaya njengamanje mhlawumbe lethakathwa usibari mhlawumbe uthakathwa ex-boyfriend ex-girlfriend ntontoni awubafundise sesivala nje. Ngibonge kakhulu sesivala nje abasibukelayo ababukele emakhaya lolu bizo lwami mina njengoba ngichaza ukuthi ngazala nalo kusho ukuthi kodwa belifihlekile ngokuthi phela ngangizala vela ekhaya laliphuwa kodwa eligcine seli-rich sesidla ama-leaves are-fresh. Oh yeah? Yeah. Balalele emakhaya ngizothi abazama ukusukuma abantu akulalwa kulomhlaba bayokuqeda abantu ngempilo yakho uthi noma ngabe ubuprofessor noma uprofessional ubona usuhamba usulihlala lapha emavovweni ngoba uqedwe umthakathi akakubuki la ubuka lapho uyakhona ishingane encane ubuka lapho uyakhona mangiqeda ngale ngane ngoba ngiqedile ngalomuzi mina ke nabazali ke beingane ezidla idakamizwa mabefuna ukungithinta bangathinta iBlack Life ngizobanika inombolo yami ngiyakwazi ngivula izandla ngeingane sengisiza izingane eziningi ezinye yifika ubone ukuthi umqonda awukho enye iyafika ingane mhlawumbe Mayilele number 2 shisha number 2 fanele ngifake ama gloves Sure. because it's my calling Usebenzela kwakho. Yes with a smile ngiwash ngimbekela amanzi naye ngimgeze naye babona lo msebenzi ongaka ohlula amadoda lo msebenzi ohlula amadoda awukho omncane Yeah. ngibamba imithi lapha ngiyazi nangamagama okhomba indlela kusho kufanele ingane ikhomba indlela ihambe fakwa ibona labo makhelwane omabopha bafaka omabopha uthi akubopheka izinto yokhiye bafaka ukuthi akukhiyeka izinto Kahleni bo. abakhohlwe ngithi kusukela namhlanje emzini wami bangaphinde banyathele ngoba ngishaya ngelinye igiya manje ngitshela abathakathi ke shaya ngelinye igiya ngakho lento ngithi ngizoyipublish ukuthi angikhathele nina umuntu mawuthi ukhathele kuyena umnika iphawu nina ngiyafuka ngiyagomela ngangani nizowuyeka lenhliziyo yeni eninayo yomona imfamona buzani ukuthi gogo granny of the nation memela wenza kanjani ngizonifundisa nani impilo ziningi izinto eningaphila ngazo nani zinipilise niphumelele shiyana umona man umona ifale ezintsha Granny of the nation memela usho njalo shiyana umona yifa lencanga usho gogo akusho mina ningathi ngenithukile iBlack Life TV uhlelo lethu lushasha episode 1 la sikhuluma khona ukuthi uthakathwa ubani ngesizwe nawe ukuthi utshiwa king mhlawumbe khona into engaphakathi ekudlayo sibhaleleke sizwe ukuthi wena uthakathwa ubani ngokusola kwakho nangokusho kwezinyanga nangokubizo lakho njengoba ugogweshila sibonge sithemba ukuthi nesithokoze siqephu sethu sanamhlanje qhubeka nesupport kuma subscribers niphinde ni like ni comment ku-comment section sinaso sinani njalo igama lami King Sichaka ngwakaluqa ubhambatha imhlane yamagola nisale kahle siphinde sibonane kokuzayo siyabonga kakhulu It's the Black Life TV